babe munye. Ibandla liyayidinga i-unity. UNkulunkulu akakwazi ukusebenza lapho khona kune-disunity. Bake bakha umbhoshongo benyuka becabanga ukufika kuNkulunkulu. iBhayibheli lithi ayikho into ababengeke bakwazi ukuyenza ngoba babe khuluma ilanguage inye, babezwana bemunye. Haleluya. Ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili, we need the glory of God. Siyayidinga lento yenkazimulo ibe phezu kwempilo zethu. Haleluya. Number 2, siyayidinga lento ye-unity. Sivale yonke iminyango isitha esiyivulayo. Noma sifuna ukuyivula phezulu, noma sifuna ukuyivula ezansi, kodwa njengebandla asivale thina sibe ne-unity. Haleluya. Ingakho phela uJesu athi njengalokhu mina Baba nawe simunye, nabo ababe munye. Athi kwenye indawo obone mina ubone uBaba. Okusho ukuthi makubonakala mina akubonakala ibandla, makubonakala wena akubonakala mina, ngoba sesimunye enkosini. That is why iBhayibheli lithi akusekho ukwehlukana emzimbeni, simzimba munye. Umehluko ukuthi sinama-gifts angafani, kodwa yonke lento ikhavwe iglory kaNkulunkulu. Haleluya. Inkazimulo kaNkulunkulu yiyo eyenza ukuthi ibandla libe ne-unity. Inkazimulo kaNkulunkulu yiyo eyenza ukuthi ibandla emhlabeni lahluke. Uthi uNkulunkulu noma uMoses uthi uNkulunkulu mawahambi nathi ungasikhuphuli la. Ngoba into eyenza ukuthi sahluke ukuthi wena uNkulunkulu hamba nathi. I-presence kaNkulunkulu iphakathi kwethu, ayikho into engangaphambi kwethu. In the name of Jesus, I want to declare namhlanje empilweni zethu ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ihamba nathi. Ibandla lipheli, kodwa ibandla kunezinto ezizozaleka kulo. Because of the glory of God. Atapalaya kuhamba kude nokuhamba kumakhaya. Haleluya. Inkazimulo yalendlu ihamba nkulu kuneqala. Haleluya. Funda standards. Verse 22. Lenkazimulo ongiphe yona ngiphile bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Yes, continue. Mina kubona nawe kimina ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazwi ukuba wena ungithumile wabathanda njengalokho ungithandile. Hallelujah. Amen. Philip 1 verse number 6. Hallelujah. Philip 1 verse number 6. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle. Number 3. Ngethembile yona lento. Hallelujah. Sikhuluma ngeglory kaNkulunkulu. Sikhuluma ngobunye namhlanje.
isikhulume nethemba lokuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza. Yes, come again. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kimina uyakufeza kube usuku luka Kristu. Uyakufeza umsebenzi uNkulunkulu awuqalile, uyakufeza. Nginale confidence yokuthi kini owaqala lo msebenzi uyakufeza. Glory to God. Elithi iBhayibheli uthi uDavide abamethembayo bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Hallelujah. Ngomsebenzi wonke kalo 9 years lasikhona sethembile yona loyo nto yokuthi awaqala umsebenzi omuhle emzinazi uyakufeza. The devil is a liar. Hallelujah. Aqalile uNkulunkulu empilweni zethu uyakufeza. Akaqali nathi beseshiya phakathi nejele. Ingakho athohlabelelayo ungu-Alpha no-Omega, uye eqaleni uye nasekugcineni. Hallelujah. Into enhle iqalile kuwe uza kuyifeza. Glory to God. Into eqala yenze kuwe insindiso. Hallelujah. Leyo nto ukuthi usindisiwe inamandla yedlula yonke into ongayithola emhlabeni. Hallelujah. Esibili indaba ukuthi uqala umsebenzi into akubusisa ngayo angeke isiphele ngoba ivela imali kodwa ivela kuye. Hallelujah. Ngethembile yona lento ukuthi waqala umsebenzi omuhle kimina uyakufeza. Elesinongo nibeka kuthini sifunda lokugcina sithandaza. And so I am sure that God who began the good work in you will carry it on until the finish on the day of Christ Jesus. Hallelujah. Up until kube lusuku luka Christ. Hallelujah. Uyakuphelelisa. Ngimethembile lo Nkulunkulu wenza izinto ezinkulu ezingephenyeke. Oh, glory to God. The lastly, Galatians chapter 2. Galatians chapter 2. Praise the Lord. Verse number 20. Hallelujah. Amen. Funda noma ubani sithandaze. Galatians 2:20. Ngiyaphila kodwa awuseyimi ophilayo, kepha uKristu ophila kimi. Ngakho-ke ukuphila engikuphilayo manje enyameni ngikuphila ngokukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithanda yazinikela ngenxa yami. Kusho ukuthi ukuzinikela kusho ukwenza umsebenzi ngaphambili ingakabi ilokho engiyikho. Hallelujah. Ukuphila enguphilayo akuseyimi ophilayo kodwa uKristu.
ophila kimi. Nalokho kuphila nokuphila ngenxa yokukholwa indodana yakhe. Inamandla indaba yokumkholwa. It's no longer I say mina ophilayo kodwa Christ ophila kimi. Nalokho kuphila uphila ngenxa yokukholwa. Akuseyithi esiphilayo kodwa uKristu ophila kithi. Lenkazimulo kufanele ibonakale phezu kwethu ngoba uKristu ukithi. Akusondelani siyathandaza. Hallelujah. Glory to God. Lenkazimulo lobubunye ukhulunywa phezu kwethu ngoba sesinoKristu. Akusathina esiphilayo kodwa uKristu ophila kithi. Oh, hallelujah. Siqonde ukuthi izinto zonke zadatshulwa ngezwi nangokukholwa. Zonke izinto simi ngezwi, zonke izinto simi ngendodana. Lithi iBhayibheli konke kwadalelwa yona, kwadalwa ngayo, kwabakhona. Nani asethembile ukuthi lo qala umsebenzi mina uyawufeza. Hallelujah. Sethembile inkazimulo yakhe, sethembile amandla, sethembile ukusebenza kwakhe. Sigcinele yona kuze kuzoba imanje yokukholwa. Akuseyi ophilayo kodwa uKristu ophila kithi. Nokukholwa indodana yakhe eyazinikela yafa. He died for you. Sime ngenyawo sithandaze. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Vala amehlo akho. Vala amehlo akho. Christ died for me.